Africa my continent, Africa my home. Se Africa kuyi South Africa siKwaZulu idistrict esoyishiya kanjalo. Uhlelo lwethu iJustice Corner. Yazo nje Justice Corner. Sifuna nje ukubheka umthetho nengalo yomthetho ukuthi kuba bethi nje inengalo ezinde. Ngampela zinde ngampela yini ayifaki inikhindi. Nakho la sikhona sino brigadier umpele la. Noma siwa retire. Kodwa ubrigadier samizo ngobrigadier phela ijoka lensimbi lela uyofanala brigadier swa retire uhlele ekhaya ngeke phela awa retire amacala owawenza akhona swakhumbula ngifuna nje usithi emacaleni oke wawenza ukuthi uyabona ke la nanka ama highlight amngenze leli amacala ubonga ukuthi ayinyakazisi iSouth Africa anyakazisa Africa anyakazisa umhlaba ungibalele nje the few bese siyabona ukuthi siya kanjani phambili. Baba Msweli ngibonge nje ithuba longinika lona. No, ngizoba mfishane baba Msweli maningi kakhulu emacala ngwaphenyile. Yes. Kodwa ngizowabala nje abembala. Yes. Elokuqala icala elali kuma highlight. Yes. Nasendabeni nakuphi media. Kwabula warrant officer Sibisi eMondlo. Ngaleso sikhathi mina ngangisebenza ehlobani ngiphethe abaseshi bakhona. Yes. Nganikezwa lo msebenzi uthi ngiyophenyela icala eMondlo. Yes. Warrant officer Sibisi wabulawa la ekhaya kwakhe. Kwakuhijackwa ikhumbi egate. Yes. Waphuma yena njengephoyisa not knowing ukuthi kwahijackwa imoto. Wezwa umsinjwana kukhona kwenzeka waphuma. Thimayithi wasondela emotweni bamdubula. Washonela khona lapho. Icolleague yakhe naye iphoyisa yemvakashele yadubuleka naye ba critical esibhedlela. So elinye icala ngaliphenya lelo ngabopha kulelo cala. Ngibopha eFoslo ama suspect ecommit le robbery abulala uSibisi agwetshwa uMathathu agwetshwa ama life imprisonment elokuqala lelo. Right. Elesibili icala lenzekile baba Msweli kube icala lika Sputla. Yes. Le rape. La uSputla khona arape khona ingane. Wayiboshwa yimina nethimba lami. Yes. Ngangu branch commander ngiphethe abaseshi bakonongoma ngaleso sikhathi. Amacala ama rape ayisaphenywe edition. Yes. Sambopha uSputla sa oppose bail ngokulibe aphila nani wagcina itholile ibail. La seli high court icala. Thima selise high court. Maselse high court. Why ngoba segrantiwe ibail. Yes. Wasebuya se bebulala complainant nomama wakhe nomunye umzawa wabo evakashile bobathathu. Lapho kwangena khona ke iprovince sizothatha lecala le triple murder. Yasithatha nalele rape. Yasiqhubeka ke. But egcineni wagwetshwa ngalele rape. Ngoba vele wayizogwetshwa ubulala nje laba wayibona ulecala le rape ukuthi ayilisa kanzima. Right ke elinye lamacala engiliphenyile lelo mhlambe elesithathu icala elalukwi media nakhona engalenzayo icala lasophongolo. Lapha ophongolo kunengane eyabulawa yatholakala itoki ufaka ama pieces esikhwameni ikhwama lezi etholakala etolo. Yes. Yatholakala endlini esonto kulezinto ezingaphandle ehlala esontweni. Oh yes. Lelo cala ke nganikeza umsebenzi ukuthi ngihambe ngiyoliphenya. Ngahamba ke ngaliphenya lelo cala. Ekuliphenyeni kwethu umphakathi wo thukuthele ufuna ijustice. Yes. Ufuna ukuthi kuboshwe umfundisi wesonto. Oh yes. Angithi. Yes. Kwashiswa inkantolo lapha baba Msweli. Inkantolo icourt yashi icourt yanqonqa. Kwashiswa isonto lelo. Lashiswa isonto lanqonqa. Umphakathi ufuna ukuthi kuboshwe umfundisi. Yes. Icala siliphenyile ke ngathole imember engilekelela uKenneth Ntshangasi naye swa retire. Yes. Salisebenza lecala ekulisebenzeni kwethu ngoba nalo lalukuyi media. Yes. Senantambama liyaphuma kuma TV. Right ekulisebenzeni kwethu sathola ukuthi kunabafana babedlala ibhola ababona umuntu edlula iphethe isikhwama. Yes. Esasi fana nalesi sasaqala lapho ngoba kwathi kwasukuphela icishe iviki sizama ukutrace zonke insuku sivukela khona siya trace ukuthi information esingayithola sasesithola le information masithola leyo information enjengaleyo sase siyilandela ke leyo information masilandela leyo information sase sithola ke ukuthi no kunomuntu ngempela
owadlulayo ephethe isikhwama esikanje esakwenza lapho senze identification parade yezikhwama ezikhwama asikabophi sifuna ukubona ukuthi labafana babese groundini bazokwazi ukusikhomba lesikhwama sayilanda izikhwama lezi Shoprite zaba u12 zifana zonke khumbula leso kuyisona sona sasiphethe ama body parts sasinegazi sasesihambile siye forensic futhi sasingeke sibeke ku-ID parade ngoba vele sasoba nomehluko ukuthi sona sinegazi angithobona sathatha nje ifanayo naso lesi sinjengalesi sasithatha sayibeka salanda abafana sathi ke sabafaka nga-1 kwi-ID parade basikhomba leyo evidence yesikhwama yamukeleke high court esasiyenze identification parade yokuqala eSouth Africa ukuthi kuthathwe niyebona abantu kuthathwe nje izikhwama zibekwe kwi-identification parade yamukeleka leyo identification parade sahamba sayithola isuspect sayibopha isuspect masibopha isuspect sayibeka kwi-ID parade bayikhomba abafana hayi ke sasisithola nama DNA waseyahlanganiseka but in shortly nje wagcina egwetshiweke i-life imprisonment elesithathu lena elinye engalibala babumsweli kwabulawa abanye abelungu eDlarkstad khona indawo ethiwa eDlarkstad emfollows ngala baberojwa ekhaya yabona bafikelwa ekhaya ebusuku abantu abathile babarobha badubula umnikazi weplaza badubula unkosikazi wakhe badubula nendodana bashona so ngahamba ngayi-attend i-crime scene sakwenza konke yabona i-crime scene yenzeke ebusuku awuyiqedi ukuthi uyenze ebusuku bose uyahamba uyayiprotecta le crime scene ngakusasa sekukhanya ilanga niyabuya ngethimba lakho labaseshi niyago through le crime scene nibheka even imbhalo yezicathulo imbhalo umlobo wesicathulo lokho la kunyathele khona iteki lokho la kunyathele khona iteki lokho yes nama expect afika sithathele kona so sayi process isini usuku lonke ngoba okubalekile ukuthi suspect mase identify uyibopha kufanele ukwazi ukuyibeka lapha kwi crime scene so the only way ukuthi uyibeke kwi crime scene ngoba engekho mhlawumbe witness kufanele usebenzise izinto esingama physical evidence kungaba izinwele kungaba imlobo kungaba yini izinto ezinjengalezo ukwazi ukuthi uyibeke so sayi processa leyo crime scene ekugcineni sayithola information sayisebenza sababopha bonke babe involved lapho i-team leyo yayizorobha lapha eplazini i-motive wokuzorobha iplaza sababopha bagwetshwa bonke yes sadlula labo baye ejele as we speak nje baphakathi ejele nebhamu ke sayirecover ke sayisetshenzisiwe right ukwedlula lapho futhi thi sengiseThekwini sengi-appointiwe ngaba seThekwini ngifike mina eThekwini kunendawo kuthiwa i-Clevelands lapha eyayivutha naye eseyindabeni suku kuthiwa kuboshwa umuntu abantu bafile okubi kwakunane even iphoyisa okwaku-allege ukuthi li-involve ekubulaweni kwabantu lapha angitheki tema ngifika lapha eThekwini ngifika nje ku-2017 kwasokuthiwa no akusiqalele ngananti udaba akuphenye lamacala ase-Cleveland ngawaqoqa onke ngafuna ithimba ngahlanganisa ithimba engangisebenza naliholwa yimi sawasebenza amacala amadala u-2014 2013 yabona sawasebenza onke sabaqala sabopha kwakuthiwa i-clip 8 mabavela enkantolo labantu sesibabophile kwakuthiwa i-clip 8 including leli phoyisa yabona usayitshena umdweshu yabona lahamba lecala la e-high court bagwetshwa bonke ngalawo macala okubulala namadala enzeka nami ngingakafiki khona namanye enzeke sengifikile ngoba ngasikhathi seselisebenza udaba ngaleso sikhathi babebulawa abantu ngoba okunye okubalekile efuna ukumenshina ngalela cala laseThekwini kunofakazi wabulawa eMlazi enkantolo eMlazi lo fakazi wadutshula ngangakafiki mina eThekwini kwathi i-break inkantolo bephuma nje abantu bathi basayibreakini badutshula ufakazi beseboxini
phakathi enkantolo kwabaleka wonke umuntu. You know what? Thengiliphenya lelo cala. I-statement sakreka yonke le yanto sasithathwa yini. Kwathi uma ngimbhalisa ufakazi esengichazela ukuthi kwenzekani, uthi iphoyisa lathi ngalesikhathi benza i-planning. Umdweshu. Wathi uyazini ningawanaka amaphoyisa asenkantolo aphethe ibhamu. Uma kuqhuma isibhamu azobaleka thatha ikhava. Nani bese nibaleka nabo bonke abantu. Nangempela kwenzeka kanjalo. Wathi makuqhuma isibhamu wonke umuntu wabaleka nalabo abadubuli babaleka namaphoyisa athatha ikhava. Angithi lasala kanjalo isidumbu silele phansi. Lelo cala ke ngalikreka. Lagcina seligweba thema sebegwejwa ngoba ngesikhathi sebegwejwa kwaba na 22 counts abagwejwa ngayo. Naye umdweshu wagwejwa ngamacala amathathu okuzama ukubulala. So ke elinye ke ngisebenza ithimba lapha ke ngokunzima but sakwazi kuyivala le yanto yaseClipplands. Namhlanje ahuzwa lutho ukukhuluma indaba yaseClipplands ngoba bonke abantu babeyenza le yanto lapha sababopha. Kwakuyona ipolitiki njengoba ukukhulumeka. No, lapha baberentisa ngama room. Umuntu efuna ukuthi aqashe athathe iblock. Nethimba lakhe thina owner la siyabarentisa labantu bahlala la barenta kuthina. Imotive yonke le nto kwakuyilokho befuna imali berentisa abantu. But ke bagwetsha ke yasiyaphela ke le nto la wanted Clipplands. Mhlambe elinye ngalimenshina kunecala elenzeke la eNomandeni. La eNomandeni kwabulawa amafama. Ifama nonkosikazi wakhe. Kwakuyisonto nje bebuye edolobheni. Thema befika ekhaya kanti sekukhona igebengu zabahlasela. Zabadubula batshontsha yonke into phakathi endlini ngoba inhloso kwakuyi-armed robbery. So ngaya kwi-crime scene lapha. Safika ngisuke eThekwini. Sayiprocess i-crime scene ngoba ilicala lenzeke ebusuku kwaze kwashona ilanga. Sizama ukuthola yonke evidence eyayikhona ukuyothi bakwenzeka sibo identify ama suspect sizokwazi ukubahlanganisa ngale evidence. La ngempela kwaba kanjalo baba Msweli. Thema uhamba isikhathi mhlamba about 2-3 weeks to come so identify ama suspect. So bopha ama suspect 5. Maso bophilela ama suspect awu 2 hour ashona. Yabona. Right emunye washona phakathi oyi1 wadutshulwa engaphandle. Engaphandle wasiyadutshula. Laba bathathu ababephakathi bagwejwa bonke. Life imprisonment. Yabona. So ke ngizama ukusummarize ababumsweli ukuthi izinto ezazi kwi-media. Manaki le media nongixolela njalo. Nandi leli uNomandeni akulona leli uTrump ade ekhuluma ngalo nje lede exoxa ngalo lalise endaweni njoba nje ade kuyokhulunywa lapha nomongameli phesheya. Ilona locala. Ilona lelo la khona umndeni waRafet. Yes, yilo. Wena uphethe leyo. Lelo cala nje team ephenya lapha ephethwe yimini, mina ngangiguide kulelo cala. Africa my continent asibambe kanje sizogcina ngalo le sengifuna ama details. Leli sogcina ngalo ngoba ngifuna ukuzi motive, ngifuna ukuzi li political, ngifuna ukuthi lingamafama, ngifuna ukubheka ukuthi lali iRuba kodwa sogcina ngalo. Ngine interest, ngizoba ne interest kule macala leli elasophongolo. Lona ngifisa sihlale kulona, nelela semondlo ngizofisa sihlale kulona. Iclip ngifuna ngolunye usuku, ngizocela ungibekela yona iclip. Sobuya na ngolunye usuku. Ngiyafuna iNomandeni ukuthi sihlale kulona. Ilana u3 esohlala kuona okwamanje. iClarkstad ingayingenela ihamba noNomandeni. Kodwa into engifisa nje manje ukuthi ke senabe no siqala uphongolo kuzobona wena ukuthi siqala uphongolo siyemondlo bese ke sizovala ngayo iNomandeni ngoba ibiphezulu kakhulu yona ngifuna ukuzwa ukuthi kanti sithola ufisho omkhulu ke namhlanje Africa my continent usiqala usiqala emondlo noma usiqala okay noma singaqala khona emondlo awuze nemondlo right emondlo babumsweli bengisebenza eHlobani mina ngo-branch commander ngiphethe abastage baseHlobani ngesikhathi kwenzeka lecala lasemondlo so i-district yasing-appointa ukuthi angiyophenya lela cala lasemondlo ngahamba ngayimondlo nga-process i-crime scene kwi-crime scene
babumsweli engakho nje nami uzophinde ngigcizelele uyabona uma icala uliphenye yes kufanele wenze sure number 1 kufanele ngabe uyashesha okay yeshe ngoba iqala monikeza isikhathi kakhulu liyonakala kufanele usheshe number 2 kufanele icrime scene wenze sure ukuthi uyiprocessile kahle uma lenzeke ebusuku ayi protecteke icrime scene kuze kube ngakusasa uyabuya siliphumile ilanga usubheka kahle yonke into nama cartridge mhlawumbe angazange atholakala ebusuku usuthola kahle yonke into angithobona so imbhalo yecathulo zabantu kade belapho uyayithatha yonke ama print njoba ngiyathelile nje yes you know what kulecala lasemondlo information engayithola ukuthi ama suspect ayahamba ngemoto yes ebovu ngokusebusuke ngemoto ebovu kuthiwa yemilapha angithobona bazo hijacka le tekisi la kodwa kunemoto yemilapha so ngayiprotecta le ndawo the following day salando o doc unit no LCRC sathatha onke amasondo emoto emgwaqweni khumbula kusemgwaqweni lapho kodwa umgwaqo ubhuku ziyahamba kodwa ngoba besesiprotectile ebusuku kwaze kwase sokungasadlula imoto sawathatha onke lamasondo emoto ukuthi makwenzeka si identify imoto sizokwazi ukuthi sihlanganise nombhalo yamasondo nebala ayithola information ukuthi no ama suspect ungakahambi brigadier nongixolela into engifuna ukuyitholela engifuna ukuyithola ngiyazi abantu bami bayakhala bavele ukuthi mswelo omniki space angeke unike space la uthi kuthathwa uyithatha kanjani imlobo awuyela abantu banyathelile amasondo emoto ibihamba awuthi wenaba lapho uthi niyashutha nenzani nifike nenzeni imlobo le iyashuthwa that's number 1 ibe khona kwi photo album number 2 kune powder ethelwayo ama expect yes yabona ama expect atheli powder bese yoma le powder yes ngalesikhathi yoma bayiphakamisa le powder seyomile manje isihlangene isinto eyodwa uyabona isihlangene isinto eyodwa yes njoba sihlangene seyinto eyodwa sabayithinta italent labathi yaphuma angithi mayikhathi uyithatha udaka selomile lo daka uyiphakamisa uthinta italent labathi and then imlobo le iyasala la ngaphansi yebona iyasala la ngaphansi leyo mlobo leyo usuthatha manje uzoyigcina yes ya kwa LCRC bayithatha iyohlala head office uma sokwenzekile wayithola imoto njoba kwenzeka yes say trace imoto sayithola say identify imoto isepoundini yes iboshwe ngamanye amacala egoli okay sayithola imoto ngalanda ama expect khona le goli eforce bayifike bayithatha ama sample emoto ngempela amasondo onke ukutshela ukuthi bayihlanganisa le moto namasondo ayithathwe eliftwe emondlo ukuthi lamasondo yiwo ale moto ayisemondlo yahlangana evidence leyo yamukeleke evidence senkantolo uma sokuthetha icala sawubopha ama suspect ayi3 sobophe force uyabona eforce lo hostel mangabe uyazi hostel force yabona eforce lo yes thina sasingalali ehotel masiyosebenza suke la sibhuke ngangikhumalo oyengilekelela kulelo cala sifike ehostel sipaka imoto sihlale phakathi emotweni siyamonitor kuyoze kuse ngakusasa angithi sesi identify le indlu yama suspect sesiyamonitor siyasimonitela yabona sinesibindi sokuthi awusabi ukuthi uzodutshulwa uhlele emotweni angithi ngoba phela kunesiphithiphithi lapha ngiyaphithizela lapha ngithola ukupaka imoto wena kanti wena uyazi ukuthi umonitor ini sawa monitor ama suspect sawa monitor simonitor nje singarrangeile ne backup yase force ukuthi in case kuba khona isikutholayo ngizothinta wena ke mobilize i-manpower nangempela kwaba kanjalo kwathi ama suspect esengenile endlini samthinta owayephetha abaseshi base force yes wamobilize ke vele ngoba kwasekuhlelekile ngoba sasekuhlelile basishana bafike baboshwa abantu soba identify sababuyisa la kwaZulu Natal yes bavele enkantolo lelo cala lahamba la gwema bagwetshwa ama life imprisonment
kanti lalinomsindo lelacala ngoba kwakunanokuthi possible kungaba amaphoyisa ngoba lo warrant officer wayephenya ama-police cases. So manje uyabona ke makunjalo bese liyadutshula iphoyisa kusukuba nokuthi kunokudideka bona information iningi ezayo manje wena kufanele mayiza le information kwabumsweni kufanele ukwazi ukuyihlunga futhi ungayidlulisi nje ihlunga eqala uyithathe la isuka khona uyibone ukuthi iphelela la. Yes, uthathe lenye usuke nayo la isuka khona uyibone ukuthi iphelela la uyozuyibone kuyiyona yona ukuthi no na information correct. Angithola so nalapho sakuhlunga konke lokho sabona ukuthi no amaphoyisa wangenela. Yeah, lento leku criminal bezorobha berobha ikhumbi. Angithola sababopha bagwetshwa high court lapha eLadysmith le high court bamsokuhlala eLadysmith bagwetshwa lapho uma life sentence. Ngesikhathi nilandela lapha eForce lo nihlala insuku engaki lapha niyomonitor? Lapha cishe sahlala insuku ezo5. Iviki lonke babumsweni ngeke ukhola sivuka sigeze empompini sibuye ngoba siyayifuna lento le information ethu asikwazi ukuyiyeka ngoba sifanele siyiphenye sesifike siphethweni sayo. Angibona so uma behambile bengabuyanga akusho ukuthi ufanele sigive up sibuyele emuva. Siyabatshela abaphathi ngocingo ukuthi hey umsebenzi usasidinga la sisahleli asihlele ehotel sihlele ehostel silala lapha emotweni ngoba siyamonitor thina siyazi nasimonitor. Yabona mana awunika umuntu nje ade nifike izolo ebusuku nihleli nansi imoto ipakile ma uyogeza kuphuma 1 kusale omunye nenza njani nephumela nje abanixwaya abantu bala ngoba kuyaphithizela vele ehostel. No ehostel lapha uxwaya umuntu ngoba baningi nabantu abageza lapha empompini. Na uvukusende lapha uyegeza nawe wenza okwenzayo hayi uthi uphuma ukokha wakho ubuye uhlalela emotweni mhlawumbe sithatha imoto sihambe siyokudla sibuye. Angithola so uma sihambile singekho mhlawumbe sisayothenga ukudla sikhona simplantile osimonithelayo. Angithola uma sibuya siyabuya sifike sihlale sithi hayi uzomonitor kodwa nathi sikhona sibhekile. Lapha enkantolo ubani lomshushisi nisebenza naye kule case nisebenza kanjani udlelwano obunjani? No ubudlelwano babuhle kakhulu. Umshushisi owayiphethe le case khona uadvocate usewumeli manje umboni wayekwa DPP ngaleso sikhathi. Nakho ngikhohlwa nje sibongo sakhe uvamise ukusebenza noSlebe nje. Kambo bani but sengisikhohlwe nje sibongo sakhe. Yeah kodwa njengamanje usey advocate engiyambona bela masiwaphuma kwa DPP wabuya ngapha kubameli. So uyena sasisebenza naye leyo method. Isasebenza kahle kakhulu kabi. Khumbula amasebenza amacala serious babumsweli asiwasebenzisi isodwa. Siyaguidwa abasho umshushisi ngoba siyaliphenya icala size kumshushisi. Umshushisi nakho sesikutholile asesigayida naye. Umshushisi sesokwenzile sithola lokhu lo magaidi uma ese happy umshushisi ukuthi no sesingabopha manje okay sayina ke J50 ama warrant of arrest. Sayina ama warrant of arrest siyabopha ngoba asibophi ukuze siphenya siyaphenya ukuze sibophe. Okay. Yeah lento akufanele uyenze vice versa uqale ngokubopha ubese uyaphenya. Okay. Angithobonanga. Phela umphakathi ngithi thina sifuna nibophe ningananje nje useyibona. Kodwa uzolimala ngoba uzombopha umuntu kuphele 24 hours. Phela 48 hours awuyitholile evidence fana umdedele. The moment umdedele wena isithombe sakho emphakathini usenda siphi isithombe ukuthi okay amaphoyisa aseqale lento yawo asemdedele lo muntu. Angithobona. So kuyingozi kabi ukuthi uqale ngokubopha usuyaphenya. Okubalekile kufanele usheshe uphenyo lakho nje uhlale phezulu usheshe ngendlela esimanga. Yeah ukuze uhlanganise ithi ngalesikhathi sokuthi uyambopha umbopha vele evidence ikhona. So okungenze ukuthi amacala amaningi la sasibopha khona neteam yami abantu bebengadabuli because sesigcina ngokubopha siqala ngokuphenya bese siyabopha ngaleyo ndlela besiphumelela nje. Mhlambe lapha enkantolo sibuqoqe bonke ubufakazi sinenkantolo
nihlale acishe insuku engaki before kuyofika ke kwi-verdict manje ujaji akhiphe isinqumo lihlale insuku engaki Bamsweli enkantolo kunama processes akhona yes mina njengaphoyisa engekwazi ukwenza lutho yes yabona for example lizovela icala ukuqala ummeli ngiyabona usafunela ummeli uaccused yes vele kwesibili ummeli akekho uyagula vele kwesithathu ummeli ubhizi namanye amacala yes i-process esenkantolo ithatha 2 3 years 4 years up to 5 years icala senkantolo yabona lezo zinto kufanele siyi-accommodate yabona ngoba ijaji mali lokumukela ukuthi lingahlehla icala ngalezi izathu ngoba izathu ziyabekwa phela ejajini oh yes ngaphambi kwa ijaji kufanele approve ukuthi izathu ziyazwakala alihlehla ngasikhathi lihlehla icala kufanele ummeli abheke ukuthi space unaso nini umshushisi abheke ukuthi space unaso nini kanjalo nejaji le base kufanele zihambisane ngoba kufanele ngalelo langa lihlehlela lona icala bonke labantu babe available yes angithi yabona so ke ingakho uzothola icala lingena namhlanje lihlehla mhlambe after 10 months kathi libuye enkantolo ngoba kusuke ukubalansiswa lezo zinto ukuthi ngale date ayi ummeli available umshushisi available ijaji le available bayiset date then selihlehlela leyo date so lawo ma process athatha isikhathi Bamsweli nathi nje sigcina sisho ukuthi hey yazi ucala masulubophile sithi enkantolo uyofisa sengathi lingaqulwa liphele ngoba ubungozi becala elithatha i-long process yes ufakazi uyafa ufakazi uyabaleka yabona ufakazi uyabulawa yes kwenzekile emaceleni amaningi sisiwaphenya bafe ufakazi babulawa ikhona indlela noma inqubo ekhona isemthethweni ukuthi uma umuntu eyofakazi kufanele umvikele yes but akusibona bonke abavumayo kuya abanye abavuma umuntu othi cha mina nginebusiness angikwazi ukushiya amateksi ami ngiyohlala le la ngizohlala khona mhlawumbe iminyaka emibili emithathu angiyabona hayi ngizoyibheka mina omunye athi ngithathe uyongibeka esihlobeni sami esempumalanga ngizohlala khona ngisafe mangilapho dukuduku sebuyile umuntu usela usuthola ukuthi umsedujulile wena bowazi ukuthi umuntu akekho uhlelile mayizeza wena uzomlanda nje ubumhambisile kodwa ayibuyelele umuntu akwazi ukuba necontrol over yena ungekho kuyena so ukuba ne process enkantolo Bamsweli kufanele lokho umphakathi ukumukele ukubekezelele yabona ama processes enkantolo kufanele siwahloniphe asingene lapha enkantolo sesiyayivala le case asingene lapha ukey fakazi ukukhuluma ngemlobo yamasonto ngisho yamateki ngamba amateki izinto nje ezaba ukuthi ufakazi okwaqanda ikhanda kwaba ikuphi okwenza ukuthi impela bagwetshwe okay lapha emotweni bahlanganise ngemlobo imoto yes wathi imoto masithola le force sayiprocess imoto yes sathola ama fingerprints sathola touch DNA sathola yahuvwa ngaphakathi ukuthola lenenwele whatever evidence etholakalayo ya analyze sakwazi ukuthi labantu siba place phakathi kwale moto ukuthi bonke labantu baba khona kule moto yes angidebona le moto ke yaba khona kule yandawo yes ngalelo langa yabona kusuba itechnology ke enye esebenzayo ezinye zezinto technology ngengene kakhulu ngoba sibuye fanele sibuye sihloniphe ukuthi umsebenzi usaqhubeka ukuthi mina sengihlele ekhaya wakhona ozama ukuthi baqhubekayo manje kufanele ngibamoshele umsebenzi so na technology nje iyalekelela kakhulu nalapho nje yasilekelela kakhulu nayo ke manje sesibatholile ke sathola yonke information ngabo technology sakwazi ukuba place kwi crime scene ngaleso sikhathi ukuthi okungimangazayo uyabona okujwayeleke izothiwa isibhamu saba yilink enkulu inhlamvu indlela abadubula ngayo in le ngiyayiqala le yomlobo yikho ngine interesting ukuthi namanje futhi ngiyayizwa ukuthi enkantolo iyona esahamba phambili ukutholakala kweibhamu nongatholakala kweibhamu kodwa akwenzi lutho la ngoba nikwaze ukulinkisa this information etholakele uthola ukuthi umuntu bengezuyinaka kakhulu eyomlobo ngiyayibona imoto kodwa umlobo ngeke sunake kakhulu phela nebhamu Bamsweli sayithola uhamba kwesikhathi phela masesiphenya sayithola nebhamu zalinka nama cartridge ayitholakala kwi crime scene yabona konke lokho kwahlangana
yabona kwahlangana konke bagwetshwa all life. but kwethu life Asambeni siyaphuma manje emondlo asibambe R69 sibheke ezantsi manje sibheke le ophongolo asekulelela lasophongolo lapho ophongolo ngiyakhumbula ukuthi mawuse sibuya kahle ingqondo kwakundaba yesonto kunezinto eziningi phakathi kuze kusho inkantolo kusho isonto awusithathe tu manje ngoba usuke wayithi halamuzi kwenzakalani no okwenzeka baba Msweli lapha esontweni kulezi indlu ezingaphandle lezi kunezindlu ezincane ezakhiwe ukuthi abantu abazothandazela isonto bahlale kuzona kwenye yalezi indlu kutholakala iback yakwa Shoprite inama piece ingane nje eqotshiwe yafakwa la iback kusho ukuthi lo obonayo I report emaphoyiseni bese siya reportelwa sonke ngaleso sikhathi bengisewulundi ngiphethe khona abaseshi kuZululand district angitobona ngihambe ke ngitask ukuthi angiye khona ngiyobona lo laphenyo ukuthi silenze ngendlela ngifike ke bese ngenza ithimba lami siliphenye udaba lapha ngendlela okwenzeka ngayo kunomuntu owayeze la ezothandazela la esontweni wasesuka ke lo muntu ehamba eya elokishini eNcotshane eNcotshane nayi ingane estradini eseyidlalisa lengane bakhona abantu ababona idlalisa wagcina ehamba nayo kodwa banganaka abantu oyosithela nayo yase ya reportwa ingane as a missing person my report as a missing person hayi ngokuthi lengane ihambe nomuntu ushuthi uyikidnapile bese sifike sesenza uphenyo ukuthi no it's a missing person but so convicted sikwenze ikidnapping ngoba akusona ingane nje kuthiwa idukile yaziwe ibonakele ihamba nomuntu wayosithela umuntu ongaziwe right uhambe washonaphi hayi basho bathi uhamba washona ngapha ngestrato wanyuka wathi kwase kuntambama nje nelanga selishona kwase uba sebusuku angithaba hawu kwase uba sebusuku okay kulungile silandele lo daba siphenya siyangenhla la kade kwi direction elomuntu sizama kubuza la saze safike sathola khona abafana babedlala ibhola angithi abafana laba babedlala ibhola bayasho ukuthi no ukhona umuntu owadlula la ehamba nengane angithi lo muntu wayephethe isikhwama besichaza labafana bebhola badlala enkulu irole ukuze silcrack icala kodwa sesingamazi kodwa nje sambona nithi sidlalela ibhola edlule shona ngapha right ke siqhubeke sibe siphenya sishona lengenhla sifike kwenye indawo kusavulwa idende kanje sihamba siyacinga phela siyaphenya manje kunengane yalahle kanje hayi bese sithola information ukuthi hayi uyabona kule stand kunomuntu wayiqashiwe asimazi umnikazi westand ngoba intende ezintsha kodwa wayicenda loyo muntu wabonakala ewele esihoshini nengane angithola wabonakala ewele esihoshini nengane yebo wabonakala ewele esihoshini nengane isaphila ingane angithi ayike simcinga umnikazi westand manje simcinga ukuthi sifuna lo muntu omqashile wekucentela anangempela fike confirm umnikazi westand ukuthi hayi khona umuntu engimqashile asinikeze information ngayo naye noma engamazi kahle kodwa asinikeze information whatever olwazi analo nangempela siye standeni sibone la kade ecenta khona simtrace angithi simtrace simthola masimthola siseshe kwakhe silande dog unit nayo yonke into siseshe endlini yakhe la ehlala khona sithola amafutha phezulu ayigaxwe phezulu siwathathe siwathumele kuma expect ngoba siwazi ukuthi amafutha ani siwathumele ahambe siqhubeke simphenye hayi azaye ngakhona kulodaba maye ngakhona kulodaba bese sicela kubaphatha basiphethe province no ake sithole ama expect impela asuke ePretoria sifuna emzini wakhe manje lo muntu sesiseshisisa ngoba phela sokhona isikutholayo ukuthi unalo ulwazi ngalengane angithoba nangempela uKennedy necrew yakhe besuka ehead office ePretoria safisa process isini mas process isini si processwa okwesibili manje icrime scene processing khona la ngokwasekukhona nezinja
izinja zikhombe ukuthi kuna something la bese kuyagujwa magujwa lapho kutholakala amanye ama-parts engane egujwele phansi hayi sithatha i-statement sihlanganise yonke into simcharge hayi inkantolo then ke sesiza-ke manje sesenza i-identification parade kubantu ababembona nalo owayemcentele siyamkhomba cha nangumuntu kwi-identification parade baningi abantu esabenza ama-identification parade bam-identify hayi la icala enkantolo but umonakalo sokhona khumbula sokushisa inkantolo umphakathi sokushisa inkantolo usushisa nesonto washisa nezimoto ezazilapha esontweni netruck elapho kwasha le ngomphakathi wawulwa isonto lishiselana isonto nenkantolo inkantolo phela kusho ukuthi bakhala ngokuthi ayisebenzi angithi uyakwazi umphakathi kwesikhathi uthatha izinto ngenhliziyo kanti phela inkantolo ilinda thina amaphoyisa sinikeze umsebenzi ikwazi ukuthi usebenze yabona ngoba umphakathi okuthelisa umphakathi kakhulu babebheke ukuthi kufanele kuboshwe umfundisi ukhona kodwa umfundisi akaboshwa so yilokho phela ukuthelisa umfundisi umphakathi ukuthi no umfundisi ubeyothwala ngalengane banaleyo mentality ukuthi no lento yenziwe uye umfundisi ngoba ifuna ukuthwala angithi uyabona but thina sinayo leyo evidence njengamaphoyisa yabona umfundisi simphenyile ne technology isikhomba ukuthi kwenzeka lento umfundisi wayeseThekwini angithi uyabona asangakwazi ukumbopha umfundisi kodwa ke noma singeke simkhiphe kodwa ke sathi ake siphenye kahle sithole kusho ukuthi mase ikhona into esethi ngqo kuyena sizomthatha simfake phakathi so ke sambopha ke ususpect la inkantolo abashushisi baba happy la gweba cishe la lenziwa uadvocate uSlap if I'm not mistaken ukuthi ngangisayikhumbula sokuzinto ezindala yabona la gweba lelo cala life imprisonment wadamba umphakathi isimo sobuyele endaweni namanje le yankantolo iphinda ngesebenza kuze kube namhlanje as we speak now yashisela mahala yasha lapha yashisela mahala kuze kube namhlanje umfundisi isonto lashisela mahala umfundisi isonto lashiswa nakhona isonto lashiswa mahala ngoba akukho kwathinta umfundisi naye lo mase simphenya akazange athi ngangithunywe umfundisi wayelashwa lapha esontweni elethwa bomndeni ngoba vele bemletha bebona ukuthi uyagula ugula ngokwekhanda wayegula ngokwekhanda kodwa inkantolo yakwazi ukumgweba ugula sekungcono mayamgweba angithi enkantolo mangabe kunalama allegation ukuthi umuntu uyagula ngokwekhanda simthathe simhambise eFort Napier eMaritzburg kunesibhedlela lapha sisebenza ngabantu abanjalo udokotela ama-expert bamhlaziye for 30 days lo muntu bazobuyisa ireport ukuthi isimo kusona lo muntu angamelana necala isimo kusona ngeke akwazi ukumelana necala uma bethe ngeke akwazi ukumelana necala kusho ukuthi i-evidence ikhona lo muntu uzodeclare njenge state umuntu ohlanyayo ayohlala esibhedlela sabantu abahlanyayo kuphele kanjalo kodwa lo i-report esayithola sibe ma-assessile ukuthi no angabhekana necala lo muntu uright ngokomqondo ingakho a-prosecutor wagcina egwejiwe la ngifuna ubheke ngesikhathi abafana bebona lo muntu umsolwa edlula nengane uphethe isikhwama bakwazela ukusho ukuthi isikhwama sasiphi isitolo noma isikhwama enjani noma no problem no abasho ukuthi isikhwama sasiphi isitolo but umbala wesikhwama bawusho ngalesikhathi bewusho umbala wesikhwama thina phela isikhwama sinaso lesi sitholakala nama body parts hawu lenkulumo yalabafana iya corresponda nalesikhwama okutholakala kuwo ama-body parts ephakathi angithi uyabona thina ke sesiyasibona ngithi lesikhwama sikhona ngithina physical siyas-identify sase-Shoprite okay so kwenze njani la no kufanele ubufakazi bale ngane lezi sibuthole ngandlela thile obuzohlanganisa le sikhwama nalesa sikhwama esitholakala ama body parts that is where ke manje ngathi khona no asiye kwa Shoprite
sibonana ne-manager sacela ukuthi i-CP Khwama sayibeka nje isimweni singamaphoyisa siyaphenya siphenya icala nje sicela u-CP Khwama ezuthi sizoyikhethela imbala angithobona wasinikeza senza sure ukuthi amongst le Khwama lo mbala walesiya ukhona la zonke ziclean zintsha le Khwama yes angithobona sibeka ziyahlela zonke sinikeza inombolo number 1 number 2 number 3 number up to number 12 zonke ihleli kanje angithobona yes then ke sizothatha labafana ngabodwana yes angithi yes afike oyedwa angena ibheke le Khwama sifuna nasitshela umbala ukuthi seonjani umbala walesikhwama asewukhomba ngasikade ukhomba angithi uyashoot yes no camera namba kwa LCRC bathatha ithombe yokushoot umfana okay khombile thatha istatement ukuthi ukhomba number bani number bani bokuyisikhwama sani start statement sifakele lando omunye umfana phambanise futhi imbala ngophela uma identification parade awuyihlalisi izinto eyodwa number 1 so number 10 number 10 so number 3 angithi uyabona mayingena lo wesibili umfana naye uzohlala bheka asikhomba athi lisasinalo mbala angithi uyabona ngalesikhathi ekhomba ziyathathwa ithombe evidence leyo manje ngithi ekugcineni labafana uma bewu5 bekhombe isikhwama esisodwa umbalo owodwa kodwa kusuhlukene ngenombolo ukuthi unumber 1 mhlambe leso sikhwama bese unumber 8 kuyena wakhomba number 8 unumber 2 leso sikhwama bese unumber 3 kuyena wakhomba number 3 angithobona leyo evidence sayilethe enkantolo yamukeleke enkantolo ukuthi evidence yokuthi isikhwama umbala hayi yahlangana lento into oqala yenzeka la eSouth Africa ukuthi kuthathwa ikhwama ziyenzwe i-identification parade mana brigadier wo wena lento uyithatha phi wena oheda le team mina ngihedayo lento uyithatha phi nayifunde eclassini uhlangane nawe kade ukhuluma nezinsizwa ifika phi indaba ukuthi hayi ngizokwenza i-identification parade ngekhwama usuka phi nayo no lokho kwaba i-idea yami yabona i-experience babumsweli ekuphenyeni iyona esebenza kakhulu kunento oyifundile edeskini ifundiswa but i-experience iyakwenza ukuthi ube ukwazi ukucreate umqondo wakho ube nale creativity yangithobona ngoba lokho kwathi ngasengihlala ngithi yiphi into esingayenza ukuthi lesikhwama si-identifyeke lo mbala ngoba ukuze mase sibopha lo muntu sikwazi ukumhlanganisa nalabafana ngesikhwama nalesi yasikhwama esitholakale ama body parts lapha esontweni angithobona so kwaba into nje engiyicabangayo ukuthi ake ngenze ngalento sizobona ke ukuthi bazoyimukela nenkantolo but asiyenze thina ibe evidence identification parade yekhwama kungekho umuntu sibeke nje ikhwama zothu ubondeni kanje ilenga ngaleso sikhathi umshushisi uSleep yes hawo sasiphethe ugalagala lapho umshushisi sasiphethe ugalagala uSleep ugalagala uyena wesigayida sithi nakho sesikwenzile ku right ayi umukelekile ku right qhubekani nenzelo kuyasigayida yabona uyabona uphenyo olenza uguide umshushisi you'll never go wrong i relationship between amaphoyisa nabashushisi kufanele ibe yinhle uma yinhle nigayidana kahle you'll never go wrong ngoba lithi licala enkantolo ayi ninto yodwa kanje ngeke adabula ama suspect sesiyalivala leli cala uthi kodwa umanka ukhiye kuna yonke indaba eyenzekile kube nje abafana nezikhwama zase Shoprite nalesi sikhwama iyona ethatha umuntu yamsondeza la wasikwazi ke manje ukuthi usuphefumula la eduze kwakhe akho footprints lapho khuluma ngayo akho footprints esasesimhlanganisa phela sebanjela and then sesithatha DNA yangiphela usikhwama mawusiphethe uyabona ukusala uDNA kuningi ke suyahlanganiseka ke manje hayi ke sokulula phela ngoba nangu sekhona umanka ubulapha ngalesikhathi kungaziwa ukuthi ubani uhambe nalengane hayi ngeke Africa my continent Africa my home uyizwele sithola ubuhlakani obehlukile
manje kusho ukuthi enkantolo nomunye ngelinye ilanga usengakwazi ukusebenzisa lo webuchopho nalo webuciko naliya creativity yakho ivumeleke futhi enkantolo ye-identification parade yeyikhwama kunjalo ngoba isiyasebenza on record ikhona yamukeleke e-high court is on record. Ake sis before ngivale kule case uzizwa unjani ukuthi umqondo wakho ubuchopho bakho bulapha basebenza ijustice yabakhona? Bamsweli uyabona umsebenzi wakho mawuthanda uba nalesifiso ngaso sonke isikhathi ukuthi sengathi ungakwazi ukubopha ucrack lelicala yabona. So uma kwenzeka ngempela ufike kuleso siphetho uba relieved uyajabula ukuthi ngilcrackile lecala uhambela phezulu ukuthi hayi ngilcrackile ngibophile nathi ligcine ligwebile. Usho ubuchopho bami bukwazile ukuphumelela enkantolo. Hayi kufanele mfowethu asikhuphuke manje ngesijike siyaphi manje siya le ngase Newcastle eNomandeni eNomandeni siye khona mhlawumbe singaqala kwaNongoma ngoba ngingaqala asiqale kwaNongoma asiqale kwaNongoma ba vele suka ophongo lo manje sesikhuphuka ngo-R69 sibhekana asiqale kwaNongoma before size ngapha no lokho kwaNongoma we babumsweli mina ngi-appointwe ngaya kwaNongoma uyosebenza ngiphatha abaseshi bakhona. Yes. Kwaku nodlame lwamatekisi. Yes. Yabona. Lapho nodlame lwamatekisi kukhona umfo othiwa uSiputla kwaMpongo sisibongo. Yes. Okuthiwa akabupheki lo muntu sebaqedile abantu kodwa amaphoyisa bambophe. Antobona. Icala lenzeka ngifikile mina kwaNongoma ele rape. Yabona. Elakhomba uSiputla nakhona simhlanganisa ngani ngemoto angithi ngoba wathi sayi visit crime scene some interview kahle ucomplainant wasinikeza yonke information sa interview nabantu babese stopini ababona imoto iphuma ukuthi kwabomotoni sakwazi ukumhlanganisa. Yes. Sambopha uSiputla masimbopha uSiputla khumbula singabaseshi be station. Yes. Simbopha se station sathatha ama DNA yonke into yahlangana la high court icala. Yes. Inkinga eyayibe khona siyisi oppose bail singamaphoyisa kodwa inkantolo igcinene ethatha isinqumo. Yes. Angitobona ukuthi umuntu uyamdedela noma uyamgcina phakathi. So uSiputla ke along the way lebe appeal wagcina etholile ibail. Yabona waphuma. Liya e-high court icala. Yes. Lo thethwe high court nje usengaphandle. Yes. Siyaqulule Friday high court ise Friday siyal attend icala soNongoma sihamba nabo ufakazi neboshwa yonke ithe esizayo sibone ukuthi ufakazi bethu baphephile. So ke makubonakala ukuthi icala seliqaliwe liyaqulwa kusho ukuthi abone ukuthi no angizukudabula la. Khumbula icala maselizoqala liqulwe i-evidence esinayo iyavezwa ivesulwa abameli bamboshwa angiyabona kusho ukuthi kwathi masibebuka athi hayi la ndoda awudabule uphakathi ngitobona. So senza sure ukuthi lecala leli liyamgweba ngoba lo muntu sengizwile ngoba ngangisayifikela nami sengizwile ukuthi kunamacala amaningi ama allegation kuthiwa ubulala abantu akabopheki. Yabona umphakathi ungekho happy ukuthi hayi vele lona akabopheki amaphoyisa amsaba. No ngeke simsabe thina so mbopha thina ngalecala le rape sambopha impela sambopha sahamba naye uthule. Tell me se high court selithethwe icala wahamba emahlabathini yabona ngoba ngazi ukuthi wayeke wathumela umuntu emndenini ukuthi ezama ukuba bribe ukuthi balisule icala whatever izinto ezinjengalezo kusho ukuthi abangavuma. Yes. Hayi webusuku bafika bahlasela badubula bababulala bonke bobathathu endlini. Yabona awu ngokusasa ekuseni sesiyaya kwi crime scenes biza ne province masifika crime scene no man i-victim yethu lena i-rape lecala la Siputla kusho ukuthi Siputla wenze lento. So ngenxa ukuthi manje sokufa abantu abathathu sokuyimandate iprovince siyangenelela iprovince ke yalithatha ke lecala leli labantu abathathu. So mabalithatha sabathi sinikeni nalecala le rape okuyilona vele beliselihamba inkantolo elikhoze ukubulawa kwalabantu. Hayi phela masingamaphoyisa siyasebenzisana. Yes. Yangitobona sibanikeze icala lahamba lelo cala enkantolo wa acquitwa
kule triple murder uSibutla wagwetshwa nge-rape yona le bephethwe ithini iyona yamgweba ngoba i-evidence ne-statement sentombazana se-victim samukeleka enkantolo ingasekho ngoba singasakwazi ukuyikhulumela yeah but sahindwa njengobufakazi although ummeli ke wezama uku-oppose ngandlela thile but ijaji lasimukela le statement sasiqinile kangakanani statement sentombazana istatement sentombazana sasiqinile uyabona ngoba wayichaza imoto phela imoto angithi sesikwazile ukuthola nofakazi ba independent witness ababeyimele estopini ngalesikhathi iphuma ku tar road ithatha lo mgwaqo ngathi emahlabathini angithi uyabona kunabantu babeyimele lapha saba tracer uma sesiphenya phela uyenikeza isikhathi sasathola ukuthi ubani ababelapha sababhalisa ukuthi hayi ngalesikhathi sayibona imoto le VW ofrempa la ithi angithi uyabona asangayinaka kodwa ke angithi sizama isikhathi nemoto manje nokwenzeka kwecrime scene ne victim isiyachaza ke manje ukuthi ubani lo owenze lento angithi chaza nemoto uchaza yonke lento iyahlangana yamukeleke enkantolo victim plus or minus iminyaka yakhe ibi mhlambe intombazanyana nje la ku 16 years esencane manifika ngobuna 16 i-motive ngoba kwayona ama-rape phela ngicabanga ukuthi nawo nama-motive ikhona nikuthola ukuthi why kurisho lengane no eyakusho lengane ngazothi ayihike ngiyabona yes wayinikeza ilift endleleni ke waseyijikela manje angithi eseyikhomba ngesibhamu ise off ramp lapha eseyidlungulela ehlathini ngoba kusahlashanyana imoto nje wayipake nje enqenqemeni omgwaqo wadilika nayo wangena enqenqemeni ehlathini wadlungulela khona mayibuya lapho ishiya khona lapha onoma uyishiya la idlungulele khona emva kwalokho phela wayishiya wayihambela yeah okay asashini kwanongoma manje asikudli sizonqamla sithi Fryhead manje space from R34 sidonse manje sibhekele eNewcastle sibheke eNewcastle ngaseNormandy awusithathe kuleli licala laseNormandy kwenzekani la right kule cala laseNormandy okwenzeka ngase ngisebenza eprovince so eprovince ngangu provincial head we organized crime eKwaZulu Natal yes so organized crime by then wayephethe onke lamacala serious ngaba ama murder ama farm killing farm attack ama taxi violent ama multiple murders angitobona zonke lezo zinto zingena phansi kwami yes angithi so ke okwenzeka eNormandy sathola umbiko ukuthi kune farmer elihlaselwe labulawa umzini walo nonkosikazi walo yes right ke ngathola ke itasking from ku provincial commissioner ngenyuka ngeza khona you attend the crime scene afika kwi crime scene ngabiza ithimba ngine thimba ngine office nalo la eFryhead ngoba iprovince inkulu babusweni ukuthi ngaso sonke isikhathi uma kwenzeka icala ngapha kufanele kusuke umuntu eThekwini udriver afike la eNewcastle uyofika eseKhathele so sizama ukuthi at least kube khona abasondelelayo yes right ngimbiza lethimba leza kimi sa attend icala sayi process icrime scene yabona icrime scene iyona ofanele uyiprocess especially mangabe kungekho umuntu uthi nangu uyajaha phuthumeni uyasithela lapha uyajaha into yabona so nifika vele sokupholile konke process icrime scene the processor kwaze waba ngakusasa sabuya kwi-crime scene processor sithatha kwasani kwi-crime scene yes angitobona yes sayiqeda icrime scene sisaqala ke manje sifanele siphenye ke manje iqala ukuthi obala benze lento right uqala kwethu ukwenza ama inquiries ebantwini ababekhona eplazini into abayibonayo yini abayibonayo khona imoto estranger ebayibona behamba obani so uyavela ke imoto i-description yemoto eyabonakala angithobona yes noma ke engaziwa umuntu sasisilandela ke le moto
ngetechnology ke semgwaqweni sayilandela ke le moto sayi-identifya le moto. Yes. Angitsho bona ngoba phela la emgwaqweni mawuhamba uyawazi ke wena ama-snappers camera khona. Angitsho bona right nayi le moto sesiyitholile noma ke ingenabo ubunini ubuqondile ngoba imoto lezi abaganga ngazo bayabushintsha but ke at least sesinakho ukuthi uhlobo lwalwe moto nombala wemoto ngoba sesinazo phela ithombe zemoto. Yes. So kufanele manje sifune le moto. Right. Siqhubeka nokuliphenya icala lelo cala nje ngake asayine ku Lieutenant Engelbrecht. Se retire naye. Ubona wayiphenya lelo cala. Yes. Yena ke wayisebenzela la eFriday. But ngangiza time and again ngizolibheka icala nginikeza ama instruction iqhubeka i-team. Yabona uhlelwane bokusebenzisana bobuhle kakhulu. Yes. Angithi lisebenza icala ayi kuze kube khona i-possible suspect detainwe iphenywe ayidedelwe. Bonakala kube khona enye esibili iphenywe nakhona lesibili ke la salcrack akhona kunecala lelenzeke usizweni. Angithi yabona. So malenzeka lelicala usizweni le pointing attempted murder bese vela ukuthi imoto yabona ke manje imoto esetshenzisiwe imoto ekanje asithi hayi imoto ekanje kusho hayi kungaba yilo lecala right sisiphenya ke silandela ke sifuna lapho hayi ke sathina siwatholile ama suspect sawabopha masiwabopha sawaplace kwi crime scene phela lapha endlini kwakune safe ezagqekezwayo kunezinto zathathwayo kunezinto eziningi babethintile babe indlu nje ransekiwe yonke nje angithi yabona so ngasikhathi siprocessa thina sithatha ama fingerprints sithatha amathe sithatha igazi sithatha cigarette butt yabona whatever lezinto zonke ziyathunyelwa kuma expect ethu. Yes. ayicubungula abahlanganisa abantu bahlanganiseka abantu ngempela la iqale enkantolo labagweba bagwetshiwe sikhuluma nje baphakathi bathola life sentence. So ke emva kwalokho okwenzeka nakhona izinto ezingajwayelekile wena baba Msweli ama farmers angibiza nethimba lami. Yes. Angithi behappy ngekuthi lecala silisebenze from zero. Yes. Kodwa ligcine ligwebile. Yabona basinikeza ama awards. Ngine award nje isendlini. Yes. I-award eyindondo ngithabona. Yes. Ne certificate. Nasi members zami lethimba kwaba khona umcimbi saya official sawo attender sa award ama farmers bebonga ngendlela esilisebenze ngayo lelicala lizilifike kulesiphetho uthi kube khona abantu ababoshwayo nakuba bengeke besavuka labantu kodwa umthetho uyithathile indawo yawo. Sikhuluma ngecala elikhulu ela kwakuyicala elikhulu ngaleso sikhathi like laba icala elikhulu futhi silibonile umongameli wethu e-US umongameli walapha e-US kwaphakamisa impela wathi nawafakazisa ngalo leli cala ukuthi laba bohlanga bayabulawa kwavela ukuthi manje thina sasingeke enkantolo asazi sesithola umuntu oright owayephethe leli cala ozohlaziyela ukuthi leli cala lalinayo imotive yepolitiki lalinayo imotive yokubulala amafama imotive yalo lalinomotive yobugebengu nje. Sesifuna ukuhlukanisele lapho ngoba sasingekho thina kodwa siyalibona lapho umongameli eze ekhomba ngalo nakho kuvela nganoma icathulo leziya usazosithatha through lapho imotive yaleli yacala uhlaziyela liyaqala lingaphi lipolitical li ama farmers attack liugebengu lobuyimele. No liugebengu nje buyimele baba yorobha lapha eplazini lalingekho political lalingekho into eningi kodwa nje kwakubugebengu bahambe ngoba beyorobha bazi ukuthi bazothola imali esefeni base bethatha nezinye izinto kwakubugebengu nje obuqondile motive kwakuyirobbery. Niyamthola mhlambe oyilink
otshele laba noma laba ukhona wayesebenza eplazini niyamthola umuntu ohlanganisa isefo nalezi insizwe ezizoba mkhonto? No, samthola wayesebenza eplazini owayene information ukuthi wakwenzekani lapha eplazini wayeke wasebenza khona waboshwa naye. Okay, awudebela umuntu isithombe. Useboshiwe lo kusho ukuthi ubugebengu lo ngaphakathi utshele igeng yakhe naye waboshwa. Naye waboshwa. Okay. Waboshwa. Angithi ngaleso sikhathi wayesengasekho eplazini. Oh. Usehlangana nale gang ukuthi kuyorojwa lapha eplazini ngoba yena une insight yalapha eplazini ukuthi kwenzekani. Okay. Nampa ke isigigaba noma izinto ezenzeka emva kokuthi kubulewe laba belungu. Kunetoyito eyenze abelungu bene convoy awusithathe lapho ngoba thina sibona izithombe ezincane ama snippets e-US kanti manje asisakwazi ukuhlanganisa kahle awukhumbuza umuntu esikhathi kufela abantu kwenzeka namalungu benza kanjani le ndawo. Okwenzeka lapha ama farmers ayenza i-convoy. Yes. Emgwaqweni ekukhombisa ungahambisani ukuzwelana nalabo ababulewe. Babehamba ngogandaganda yamavan ama-truck nezinye imoto nje beshaya nje leyo convoy yabona eyisuka eplazini yaze yophelela ndawana thile khona lapho lezi ndawo. Wase kuthi la emaceleni kwenye indawo babeka le phambano ezimhlophe lezi ezayixhunywe la eduze komgwaqo. Lokho is a sort of isikhumbuzo ababesenza angithabona ukuthi bezama ukuthi babonakale ukuthi bazwakale nesikhalo sokuthi kunenkinga bayahlaselwa bayabulawa emaplazini. Yes. So yileyo convoy ke eyenzeka khona lapha kulomgwaqo. Kunecathulo lapho kuyini ebekwe lapho kunecathulo? No, isithombe secathulo sasekhulate ngalesikhathi besanda kubulawa. Oh. Yeah, sasekhulate nje leso sithombe ukuthi uyabona kubulawa abantu besifazane ukuthi uyabona but bangaveza isithombe somuntu baveza nje isithombe mawusibuka kahle isithombe isicathulo zabantu besifazane ezilapho kuleso sithombe. Lesi sithombe uyazazi leso cathulo uyazazi ikhona kwi evidence? No, zazingekho kwi evidence. Usho ukuthi ngasibona nami sengisibona nje kwi media uthawu lesithombe lesi si representa lelicala. Kwi media ngaleso sikhathi kusanda kuwenzeka lento. Okusho ukuthi omunye umuntu udukiswe ukuthi isikhathi kwenzwa iconvoy abelungu bekhalisa umndeni loya ivele yaba ukuthi ama farmers aya athekwa kanti laba bakhaliswa ubugebengu obenzeka emaplazini abo. Babekhaliswa ubugebengu benzeka emaplazini abo ngoba phela wemsweli uma uzohlaselwa ngobugebengu busoyabulawa. It's a matter leyo. Yes. It's a matter leyo. Ungaba ifamily emnyama ungaba ifamily emhlophe but ekugcineni it's a matter enzeka eplazini. So baba naleyo concern bezama ukuzwakalisa isikhalazo sabo ukuthi akube khona something enzekayo uaddressa lesikhalazo sabo. Ngifuna sesivala asivale kanje sibheke ukuthi ngesikhathi niphenya ni profiler kulezi insizwa enza lobu bugebengu eNormandy ukhona enikuthemanithi namiyamanisa mhlambe neqembu lezepolitiki noma uyaziwe ebranchini noma ubengasajwayele kodwa ukhona nje wa-affiliated kweqenjini lezombusazwe kulabantu ababulala laba bashadikazi babelungu? No bamsweli kufanele ngibe honest akukho nto eyamanisa legebengu neqembu lezepolitiki. No kwavela nje ukuthi kubugebengu nje obuqondile ababubenza uma sesesha nasemakhaya kubo akekho esamthola ukuthi mhlawumbe uyilunga leqembu elithile cha. Akukho nto nje sayithola. Abantu babeyifunela nje imali. Abantu ababeyifunela nje imali kuYuropa lapha. Bayithatha imali lapha. Bayithatha imali. Kuye kuthiwa isambe singadalwa. Kodwa ngizwela ngifuna ungasho inamba. Ngizwe senenzani mase nithi isambe singadalulwanga? Nivikela bani? Nivikela ini?
no ngoba lokho kusuke kuyi evidence enkantolo. Yes. Yabona awukwazi into evidence esazokhulunywa enkantolo ubusoyiveza wena. Ngoba manje usokhuluma into yobufakazi uyikhuluma ngaphandle kwenkantolo ngithi yabona ngcono ukuthi ayithathiwe imali kodwa ngeke usho ukuthi malini. Ngithi yabona ngoba icala mali sasenkantolo kufanele lihloniphe baba Mthweni. Uyabona nakho lokho engikhuluma nawe ngoba amacala asadlula asemafayilini afinalizwa agwebe inkantolo. Uyangithi yabona sebazi indaba sesiyayixoxela nje. Uyangithi yabona. Yes. Angibheke uthe ama-farmers ukhona umphathi wamafama la eKZN ongathi makuthiwa ngiyakuyena ngithi uMbhele uthi neza nazombonga noma wawubonga abantu nje igenge ongayazi ukhona umphathi nje wamafama oweza wabonga wathi into eniyenzile ijustice siyibonile ukhona ya ukhona uMr Montesani simbiza ngoMonti ukhona uyifama naye ungahamba uyena waye organizer yonke into nakuba kwakukhona obaphethe nationally uyena awada i-certificate ne trophy uyena obaphethe nationally. Cha phela wena ogodide ngithi phela ngizoma ngimcinge hayi ukuthi ngizoma ngimcinge uthi abelungu babonga ukuthi nibophile futhi bagwetshwa abantu nenza umsebenzi banikeza lezo nto kwaba umcimbi nje officially kwaba umcimbi official babonga impela sabizwa sathatha ithombe nemedia ekhona sithatha ithombe sabonga sanikeza certificate nama trophy lawo ngoba na cracker icala elikhulu. Yes. Africa my continent sehlala isikhathi eside mhlawumbe sepheli anama amabili sivele sathi brigadier angazi nokuthi ubani mfowethu before sivale ubani sikhuluma naye sesikhuluma indaba eningi kangaka. No mina ngu-retired brigadier Mbele. Yes. Yeah. So emaphoyiseni ngajoin emaphoyiseni ngo-1987 emaphoyiseni. Yeah ngabuya emaphoyiseni ngayosebenza eLowsburg. eLowsburg ngangisebenza ukuphenya. Yes. Ngise constable nganikeza ukuphenya. Angitobona ngokuthi ekhaya kwakuthe ukuqhela the mangifaka itransfer ngithi ngifuna ukuya ngasekhaya. Yes. I-area yabuya ithi transfer yami is approved ukuthi ngiye kuma detectives eFriday ngangafakanga mina ukuya kuma detectives eFriday yabona ukusho ukuthi babeboneni angazi ngeke ngazi babeboneni kodwa base bengichanela ukuthi ngiye kuma detective eFriday ngifike ngasebenza ke eFriday ngo-94. Yes. Kwase kuthi ngo-97 ngase ngipronyotwa ngiya eHlobani ngiba branch commander la ngiqale khona ukuphatha abaseshi. It was 97 ngathunyelwa eHlobani kodwa ngiyophatha abaseshi ngaleso sikhathi babe sembalwa abantu abaphethe abaseshi ngomunye wabantu bokuqala mina ngaye ngafuna ukuphatha abaseshi eHlobani ngasebenza khona ithe ngisebenza eHlobani kwaba nodlame lelikhona kwaNongoma. Yes. Ngase nginikezwe task team ukuthi siyodila ngalamacala enzeka kwaNongoma. Yes. Thengi busy ngalamacala enzeka kwaNongoma sisebenza lawo macala ngalapho ngase nginikezwa ipromotion ngabuya ngapronyotwa ngayophatha i-firearm unit okusekhona ama-firearm unit. Yes. Firearm unit yayi-based eFriday yabona kwasekuthi no angibuye ngophatha i-firearm unit eFriday. Yes. Yabona ukubeka nje isithombeni ama-firearm unit la eKZN ngibona umuntu oqala umnyama ungena kuphathene i-firearm unit. Ngoba uyabona kuphela lezi ayikhatha ngithobona. Yes. So ngibona umuntu oqala mina yabona owesibili kwaba omunye uwarrant officer uShabalala wangapha koJosini. Yes. Ngithobona uyena umuntu wangijoyina sasesiba babili ngokuhamba kwesikhathi noma siye emhlanganweni eThekwini sasiba babili kanti ngiqale ngedwa kwasesijoyina la sasesiba babili. Right ke ngasebenza ke ku-firearm unit ngasebenza kwafika isikhathi ukuthi ama-firearm unit nationally avalwe. Ngithoba uthe mayivalwa wangibiza u-area commissioner wathi Mbele ngizocela ukuthi ngoba iyavalwa i-firearm unit wena ungachoose la uzoya khona uzokuchuzela mina ngoba sasinikezwa ideshi kufanele sichoose umuntu uyakuphi wathi cela ukuthi ngiye kwaNongoma uyoba u-branch commander khona
Oh yeah. Ngiye kanjalo kwaNongoma kuyoba branch commander khona. Ngase ngihamba ke ngoba branch commander khona. Sengu lieutenant colonel ngoba lapha ngithola iphutha lieutenant colonel. Angithi. Ngase ngiya kwaNongoma ngu lieutenant colonel. Ngifike ngasebenza ke kwaNongoma. KwaNongoma kunesiphithiphithi baba Msweli. INongoma iphole iphuma kulesa siphithiphithi ipholele ezandleni zami. Angithoba. Ipholele ezandleni zami. Kwase kuthi ngo 2012 ngathola i-promotion ngaba ufull colonel khona kwaNongoma. Yes. Ngoba kwase ku-upgrade stage ngenxa yamacala engena khona sa upgrade ukuthi masikhusha stage ngase ngipromote ngoba ufull colonel. From there ke i-district yasithi no umpele simfuna i-district fanele uphatha abaseshi kwiZululand. Oh yes. Angithobona ngase ngiyiswa ke eZululand area ngisebenzela uLundi sengiphetha abaseshi eZululand. Yes. Right. Ngasebenza ke lapho from 2012 kwase kuthi ngo2017 ne ngathola ipost eprovince ngaba iprovinciality organized crime. Ila ngisebenze khona ke ngaze ngaretire. Retired as a province as a provincial head of organized crime in KwaZulu Natal. Sengisamarizile baba Msweli. Hayi ushayile ugadlile okusele nje ukuthi ubaba ubani umama ubani basekhona abasekho. Okay. Sibanga ke ekhaya ilokho kuphela. Okay. No. Ekhaya so 9. Yes. Sazalwa nje sinobaba oyedwa nomama oyedwa saba u9. Abafana baba u5. Amantombazana aba u3. Yes. Mina ngunumber 8. Ngilanywa ilast born. Manje nonani kanjani ma u5 nokuno 3 ngapha? No. Awu5 abafana awu4 amantombazana so 9. Yes. So kulo 9 mina ngilanywa ilast born ngunumber 8 ngilanywa ilast born. Yes. So ubaba akasekho so wadlula khona la 1986 ngangenza umatric. Yes. Sasala nomama. Right ke. Umama ke wasikhulisa ke ngaze ngaqeda esikoleni ngoba ngangenza umatric by then. Yes. Ithe mangiphuma ngiqeda umatric ngafuna umsebenzi. Ngaqala uku-applyela kwejele esibhedlela kwa teaching nesemaphoyiseni. Hayi emaphoyiseni bashesha kakhulu baba Msweli. Mina ngiqeda esikoleni ngo-1986 ngoNovember ngibhala final exam. Yes. Emaphoyiseni ngiqala ukusebenza ngoMay 1987. 1987 ngangithathwa emaphoyiseni ngangisebenza emaphoyiseni. So ngingena emaphoyiseni nje nginomatric nje kuphela. Yes. Yeah. So ke ngokuthi ngangisazi isimo sasekhaya umama useyedwa abafowethu bonke laba abanye imisebenzi abayisebenzayo ayicacile yabona no sisi bayisebenzela emakhishini mina uqala ube no matric ekhaya angithobona so ngase ngiyikhathaza ukuthi ngenza ini ukushintsha isimo sasekhaya angithobona so nga register kokusekhona iTechnicon SA. Oh yes. Nga register through iTechnicon SA bamsweli ngaleso sikhathi kwakuthi mawuqeda u2 years wakho first year yakho uqala uno 2 years usubmit uapply upromote kwangisheshisela nje ngapromothwa kanjalo ngapromothwa kanjalo ithe ngiqeda idiploma yabona already sengiqualify ukuba sengukapteni sengiofficer ke manje sengine diploma emva kwalokho ngayenza iBureaus ngathi register unit sengenza iBureaus kusekhona oBureaus angithobona right ke kuningi ke ngase ngikwenza emva kwalokho ke nama courses asemaphoyiseni ngiyohamba onke ama courses ama-courses amaningi ngeke ukhole uma ngikhiphela i-certificate zami angithobona so ke konke lokhu ngikwenza ngokuzama ukushintsha isimo sasekhaya ngoba ngiyasazi isimo sasekhaya so unfortunately ke abafowethu laba abanye bagcina behambile bonke ngokugula ngasala ngangedwa nosisi ababili sabahamba so kusele mina nosisi ababili kuphela so nomama ke wahamba ngo2002 angithobona but what I'm happy ngakho ukuthi umama wahamba wayesengibonile ngoba kwathi ngiyogqoka ukuqala eThekwini ngangihamba naye yabona washaya ihlombo thawe ingane yami umeli ngoba ngaleso sikhathi kwakwazi ukuthi ngokujazela iminyama umeli kanti cha ngithi mama ngisena umeli mina yabona ngiyiphoyisa mina lokho engifundile ukuyithuthukisa nje kwi department yami ngoba ngiyakuthanda lo msebenzi womsemaphoyiseni. Siyabonga mfowethu.
Kubonga mina kaMseli. Sinika directive ke manje. Sifuna uthe ubani Montisane, ubani lo phatha amabhunu. Ya Montisane. Ya Montisane. Ngizothatha inamba zakhe sizama ukuthi ke sibone ukuthi lokho obukusho impilo yakwazi kodwa siyabonga kakhulu ukusevisa iSouth Africa nibe isibonele sihle emphakathini. Ngicabanga ukuthi abaseshi abasebancane amaphoyisa nje at large bazodla amaningi esakeni kule nkulumo esiyikhulumile. Ngibonga kakhulu kaMseli. Thanks so much. Thanks for my dear. Thank you.